Dabula, uma ukhuluma la, Yeah. wena ukhulume ngamanzi. Yeah. Guys, ngizwile? Yes. Khuluma umbuzo uyaya. Okay, this one it's the danger of imifula, Yeah. rivers, amanzi. When me as uChef Mbatha Yeah. go and perform some rituals there, because guys siyahlola ngithi siyaconsulta ngithi bese bethi kumele uhambe emfuleni uyokuthi I was one told. But what I was doing, I don't know, only God knows. But I did what that person told me because, yes. So I want to understand the danger of going there, not having a full understanding. Why are you going there? Why are you performing those rituals? Because umfula is powerful, apparently. I don't know. I'll start with you. Yeah, it's kind of cool. No. Into yamanzi imfihlo kakhulu. Namakhosi futhi aphila emanzini. Imfihlo futhi leyo. Yes. So uma ngabe ngisuka nje mina ngiyozithola ngithi nya emanzini. Lapha fanele ngithi nangiya mina ngiye ngihlambulukile nje kokuqala lokho. Inhlambuluko lapha ibalekile. Uyaphuma ezweni. Ngingathi phela uyaphuma ezweni uhambe emhlabeni cha. Uyashiya into zezwe lapho. Uyayeka nje into zezwe. Uzilele ukuthi uyalapha. Ngoba lapha yana ziningi izinto eziphila lapha yana. Amakhosi nje maningi aphila lapha yana. Yes. So ubungozi bokuya emanzini nje ungazi ukuthi uyewenzani kungenzeka uye lapha ungabuyi. So mina nge-understanding yami nangabe uya emanzini fanele uye lapha yana nje umuntu ohlambulukile futhi wazi ukuthi uyewenzani. Whatever futhi oyoyenza lapha ya ngabe ukuthi ngoba isikhathi esiningi ke abantu bayaya lapha yana thola ukuthi bayocela umuntu othile lapha ya. Bayomcela lapha nabona siloko akusahlambulukile ke lokho. Kodwa ke umoya lapha emanzini iya nje uhlambulukile uclean ngoba isikhathi esiningi ngako uthola ukuthi izangoma izinyanga zithi zisabantu lapha ya bantu bahambe namanzi. Indaba isuke ikulo usuke enisa lapha hayi ukuthi isuke ikuthina njengezigule. Indaba ikulo usuke sisa lapha uthi yena uhlambulukile yini unayo yini imfihlo yasemanzini ngoba phela kufanele ube nalento yasemanzini ngoba isiphiwo nganazo. But kuyenzeka kwesinye isikhathi ube nesiphiwo nje sasentabeni sasemanzini eziyahluka ke phiwo. Yes. So lapha kudinga ukuthi uye umuntu ophiwe ukwazi ukukhulumisa amanzi ngoba amanzi nayihamba ukukhala kwawo ayaxoxela something ukukhala nje kwawo kukodwa ayaxoxa nawe. Then ufike lapha ukhuleke ngendlela yakhona mina ke nangiya emanzini ke angiphathi imali. Angiwaphathi amakhandlela. Kunekhubalo elasemanzini elitholakala emanzini leli esilisebenzisa noma sifuna ukunethisa imvula elitholakala emanzini kwesinye isikhathi itholakala osebeni lomfula Besibe nelitshe lakhona. Yeah. So leli likhubalo yakwazi ukuthatha mina ngiyakwazi ukuthatha ngihlafune ngendlela yakhona ngihlafune ngendlela yakhona ngikhulume ngendlela yakhona bese ngiyalikhwifa. Lapho khona ngikwazi ukuthi ke ngingeneke lapha emanzini ngiyowenza imfihlo engakwazi ukuzishokela kodwa ke kunemfihlo esizenzayo emanzini ngoba nasisebenza ngabantu kuyadingeka ukuthi nami ngihambe ngiyohlambulula khona emanzini ngoba phela ekugcineni swabantu nathi siyazenza into zasemhlabeni. Wow, I've got a question for you before I go to I sengaphendula. Hayi, ndayibhekene nami nayo. Oh yes. Khuleka ngiyasakuthi. And yamazi bayingene ukuthi uzohlafuna sonke la. It's just a general question. Kuyathwasa emanzini? Emanzini omkhulu kuyathwaswa khona. Ngabe ngiyazisho lemfihlo sakhona inkinga angifuni ukudalula izinto eziningi. Okay, kuthwaswa emanzini ngomoya or physical? Imimoya. Lapha emanzini phela khumbula ngithi imfula eminye imfula uyakwazi ukuthi nangabe umbulele ukuthi uyongena khona ngokwamaphupha ngithi uyahamba ngeke ngichaza ukuthi uhamba kanjani because Okay, no, yes. I think uyilande kudeni. Umbuzo wami uthi ngithe kuyathwaswa emanzini wathi yes. Now I'm asking you a second question which is a follow-up question. Emanzini kungabe sithwasa ngamaphupho okanye physical? Kwenye inkathi kuyaba amaphupho kwenye inkathi kube physical uduke nje
Yes. I'm answered. Thank you so much.